Ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngiyathokoza ninabesilo. Igama lami uNomthandazo Shongamaphumulo. Ngihamba ngicela usizo. Nginombono obalulekile nophuthumayo okufanele ngiwudlulisele eNdlunkulu, enyokeni kaNongoma, esigodlweni. Kwathiwa ngiqoqe abantwana bonke eNdlunkulu. Kwathi ngibatshele lo myalezo noma umbono, ngibalandise ngakho konke. Lo mbono uyisexwayiso. Ngiyacela, ngiyakhuleka esikolweni sonke sabantwana ukuba bangiphe ithuba, bangiholeke indlebe nethutshana elincane ngize kibo. Lo mbono uyoba ikhambi esikolweni sonke nasesizweni sonke samaZulu. Ngiyabonga, ngiyacela ukuthi ngisizakale ngikwazi ukuhlanganiswa nabo. Ngenza le vidiyo ngoba ngicela usizo. Ngake ngaya ngihamba ngedwa, ngangafica muntu esigodlweni. Namanje ngisazama, ngiyacela ukuthi abangakwazi ukungilekelela bangisize, bangidlulisele lo myalezo. Bathi mase bekwenza abakwenzayo, kuyoba ikhambi. Lokho kuyosiza kakhulu bonke abangaphakathi esigodlweni, bonke bayosizakala, nesizwe sonke siyosizakala. Ngiyacela ukuthi ningisize ngikwazi ukudlulisa lo myalezo. Ngiyabonga kakhulu, ngiyathokoza.